ukudla kwakho ikhumbula uthando lakho amehlo wakho isandla ulalela Vuma FM isiteshi esikhula ngesikhondla nomandla amakhulu angajwayelekile Zulu Soul nguni love bayede masekhamba kanje sekhamba kolunye uhlelo sihleli no Zulu Soul. His name is Prince Sihlangu, and he is the young talented son of His Majesty the King Zwelithini Kapeku Zulu. But in the music industry, he's referred to as Zulu Soul. We want to welcome you once again to Vuma FM on Sia Vuma 12 to 3. Thank you very much. What a great song. Thank you very much, Shomoga. Yeah. You have made me feel very welcome, and I truly appreciate this opportunity. You are more than welcome, and this is your home now, going forward. I know. It's a kaya. Get that. Now, the inspiration behind this song, what was Agalan? Because I'm aware that there was someone in studio with you when you did this song, but what was happening in your mind? A younger brother of mine, Prince Mantle Sizwe, had for the longest time wanted me to work with an artist called Upalocha from Swaziland. So this was our coming together, and I guess we just wanted to talk about love. And the song, I would say, talks about a lot of love that I've experienced in my life. Yes, yes, sir. Very interesting. And when there's love, there's always greatness there, and also kubalekile nje ngaso sonke isikhathi ukuthi uthando siliphake kube namabhakede nje othando empilweni zethu. Now uma ungachazela umuntu ongazi inhloboni yomculo owenzayo, lo mbuzo uyinkinga ngoba ngaso sonke isikhathi angazi ngophendula kanjani. Uyabona uma sikhule kukhona umbhaqanga, kukhona umaskandi, kukhona isoul music, boys to men, kukhona rock music, classic music, wonke lo mculo ungenile egazini. Yes. Mina nje mangakho iculo kungifikela ngaleso sikhathi ngenza lokho, ngisho kuthi anginakho ukuthi nje ngenze uhlobo oluthize lomculo yena. Awuyena umuntu ofuna ukuboxwa ukuthi wenza which style of music wena wenza umculo. I know, mina ngithanda nje ubumnandi bomculo. Mangilokho kufika nge-style esithize, ngisho kuthiwa ngenza iculo elinjani ngilifaka ngaleso style. Sounds really awesome. Sounds really great. Now ungenzeka mhlawumbe ukuthi kunomuntu olalele njengamanje uyaqala ukuzwa uZulu Soul kwiVuma FM. Maye ngafisa mhlawumbe noma ethanda ukwazi ukuthi izinhlelo zithini makubhekwe entweni efana njengecwecwe, kukhona mhlawumbe onakho emqondweni okuhlelile noma selikhona eliphumile. Ngicabanga ukuthi njengabaculi abaningi abafufusayo, umculo wami omningi utholakala ku-internet, so SoundCloud ngikhona, ku-YouTube ngisanda kungena, no TikTok nazo zonke lezi indawo. Kodwa njengamanje ngikuhlosile ukuthi ngibe umuntu obonakalayo ngenza umsebenzi wami phambi kwabantu, so live performance, and then ke ngiyibusise ezingavela ngiyokwethemba ukuthi ngiyakwazi noma ukukhipha umculo ko-iTunes nakuphi nakuphi. Ngizosho ukuthi ngaba nenhlanhla yokubona ngumlazi Jazz Festival ebikhona nje emasontweni amabili adlule. Ngakubona uperforma live, ngasho ngathi hayi itone yakho, indlela yakho yokuperforma nendlela owenza ngayo sihleli lapha sibuka. In fact sagcina sesimile because sasijabulela noma si-enjoya i-performance yakho, and ngakubona ukuthi umuntu one-style esihlukile, indlela owenza ngayo ayifani nabanye, lokho kwenza ukuthi uhluke kunamanye ama-artist, and into enhle, and i-performance yakho was really great. Ngithokoza kakhulu, liyasula libalekile kimi. Uyabona ngacishe nje ngangena nase-stage, noma ngithi mhlawumbe ngacishe ngadileka kakhulu, kodwa ukuyithola ngiperforma e-stadium ekuthiwa i-King Zwelithini Stadium kwakubaluleke kakhulu kimi. So ngalijabulela lelo thuba, ngabonga nendlela abantu abangamukela ngayo. Ngiyabonga, ngiyalikhumbula lelo suku. Uyakhumbula? Ngiyathokoza kakhulu. Uyazi ukuthi ngizothanda ukubuza lo mbuzo ukuthi uperforma e-King Zwelithini Stadium, ucabanga ngaleso sikhathi lapha e-stage uyasho ukuthi le ndawo ibizwa ngegama kababa konjalo? Ngicabanga ukuthi nje into enkulu leyo, nanokuthi komunye umuntu owayekhona lapha ya uma sezozwa le information ukuthi okay, I'm sure now feeling yakho was something else, it was different.
shomuka ngangikwenye indawo ngokomphefumulo ngempela okuzivelele ngonyaka odlule kusankenketha enhlizweni zethu kanti futhi kusankenketha nakubantu bengonyaka so nje it was such an honor for me ukuthi ngiyithole ngikuleyo ndawo kwakungathi ngisesigodlweni ngikuzwa kahle so ngajabula kakhulu sihleli noZulu Soul la kwiVuma FM ingoma zakhe zimnandi useshilo ukuthi ziyatholakala uma ungaya